Ngibuye esigodini saseProfect khona eMthwalume. Ukuqala kwami nje ukudlala ngidale khona ekhaya le eMthwalume. Ngifunda isikole nje bengidlala nje impela kwaziwa ukuthi ke nasekhaya ke noma ngithi esigodini sangasekhaya nje bekuneteam impela cause bese isigodi esincanyana nje. So kwaba neteam ke lapho bethi Leeds United behlala kuyona nje abantu mebekhula bedlala khona, so nami ke ngikhulele ngaphansi kwayo. Bekunokuthi njalo mangivala izikole emakhaya ngivakashe ngapha eThekwini, so bengiloko ke ngifika ngidlala ngiphinde makuvame kuvula izikole ngibuyele emakhaya. Kwaze kwahamba ke ngize ngiqeda isikole engicabanga ukuthi la engibone khona ukuthi hayi mhlambe kuyadlaleka, ngadlala futhi nakhona kwaze kwafika isikhathi sokuthi phela sina masuke emakhaya sinalento ukuthi eThekwini sele kuyosebenza. Then ngibe sengihamba nami ngiyosebenza ngasengadleka kanjalo ibhola. Kanti ngenhlanhla ke kuzoba khona ucoach obade sakholela ukuthi ngisangadlala wakwazi ukungilanda ngahamba ngayodlala. Ngibuye esigodini